incwajana ngiyibhalele wena baba kwami ngifuna uyifunde uyize kuthoba inhliziyo nalapho kunamanxeba othando angakapholi othandeni kwabo sithole kulo ekukhuleni kwakho umntakwethu kunesifungo la engeke ukuzikhupha ngiziphimise ngomlomo wami kepha ngethembeke ngomqondo ngizigcinile ngokuzimela ngizimisele ngeqiniso ngokuzethemba nokuthembeka themba mina ngiyakuthanda. I'm the most dangerous game, the only game that matters. I'm burning the burning scum and I'm gonna not sleep tea. So namnyamedlela zimhlawumbe nababalandela ukulandela ingoma zamadela nelokeshana ababenze yaphuza umlenze ngameva yiphupho FM umsakazo olalela njengamanje ngaloko camera days umkhemezo Pty Ltd sibonga ukuthi uhlale nami namhlanje noLunasi T uzwile usoco uyizwile into ongakaze wayizwa before mawuthi wakwayizwa kade uyizwa kokuqala kwaze wayizwa ngaphambilini bafethu for me and this beautiful video we are wrapping things up and before size sifike lapho ngisacela ukubuza uSisulunasi utholakala kuphi utholakala kanjani utholakala nini uyatholakala yini so Lunacity is on Facebook, is on TikTok, is on Instagram, is Lunacity LUNACYTEE Lunacity. Search nje kanjalo Instagram, Facebook, TikTok. Mese mawufika lapha ku Facebook I just shared my channel ngivule WhatsApp channel oh yeah offer link lapha uma ngayitholi lapha ku Facebook ma post ucheck lapha ku TikTok uzofika ku bio yami offers it's a view channel you follow lapha ku WhatsApp channel. The most dangerous game It's burning the burning. It's burning the burnings asiphume kanje baba. Hey